Hello? Hello, ninjani? Ngiyaphila. Yes, ukhuluma noSizwe Mvuzane Mhlongo ekapani lekhiqizo uphiya mama. Yebo. Yes mama, mshuthi mhlawumbe igama lakho lasitomulo komunye uma iqokela katshwala la lesithi competition athi sina yama tavern. Yebo futhi. Yebo ukuthi umuntu ethi akhumbula ukuthi sine competition leka mayiqokela ukuthi umuntu mayifika ethenga utshwala masebhala inamba yakhe. Kwakuthenga ebuphi utshwala uzuwina konje? Angithanga ngetry. Uthenga i12 noma uthenga i24 noma uthenga i30? Ngithenge i24. I24 mama. 24. Manje mawucabanga ngase uwineni? Imoto mase thiwe uwina le moto ungayenzani? Ungahamba nabangani bakho noma ungahamba nendoda yakho noma ungahamba nomndeni wakho? Family yami. Ne-family yakho? Yeah. Unengane engaki mama? Ezimbili. Ubaba wazi uba igama lakhe? Angishadanga. Oh, ingakho nje uphuza utshwala mama. Okay, nonjabulo Mkaphi sinamabhokisi awuthula. Cela ke mama uphike ibhokisi lakho. Number 2. Okay, asicheckeni boxini number 2 ukuthi kutholakalani. Box number 2. Uziwinela iphakethe lamazambane. Yebo. Sizokulethela amazambane akho mama, sizokulethela amazambane akho. Uzowenzani? Uzowenza ama chips noma uzovula isitolo noma uzowenzani? Uzowenza ama chips. I-address ithini mama?